Yenkosi. Amen. Baba mfundisi. Amen. Lo mhlangano uma usubize ngokuphuthuma ongaka kwenze njani mfundisi? Hayi, akukho kutheni. Yini mfundisi? Inkinga ushikode. Awu. Iyathakatha le nto. Mfundisi. Basayibhekile izosiqeda la endaweni. Oh. Hawe madoda, kwenze njani? Kwase kuba nomhlangano nje kanje, umuntu akasamenywa. Oh, oh, usuyayibuzisa. Akuwena lofuna ukusiqeda la endaweni. Ngifuna ukubona izodila kanjani nale nkinga yakho. Awubishi kodwa. Ngisho ukuthi iqiniso lelo elikhulunywa umfowethu lana eceleni baba umfundisi. Ningayenza kanjani loo nto ngikholwa nami sesihlale sonke iminyaka emingaka. Hawu, khululeka. Kule game ngizolanda zonke iy'khali zasezulwini. Nami baba umnceku ngibhekele anevile ngiyolando wakithi kushubile le episode lena. Wathini kumina? Awushaya ukuthi umfundisi umbulala ufile. Umfundisi namhlanje ufile mina. Kuyangithusa lokho manje. Lo muntu uyaphila, uhambe ekhuluma ngami etshela abantu ukuthi mina ngiyathakatha. Hayi. Yes, asingufundisi. Hayi Nciko, baba umfundisi. Uyabona mina? Abako bezame mina baba umfundisi. Mina ngazana nezinyanga ezinkulu kabi baba umfundisi. Kwamhlaba uyalingana lo uyawa. Bu. Hey, ngacishe ngafa mina. Hayi mfundisi. Ungicindezele lo mkhovu wakho. Hawu mfundisi. Uthi wangaphuphi kodwa mfundisi wami. Hey, umane uyasho nje. Hawu. Ngangaphuphi lapha. Kwakwenzeka straight. Hayi mfundisi. Uthi awubhoshanga nje kodwa lemkhovi kubamba mfundisi. Qhubeka uyenze ihlaya Awu, le. mfundisi. Uzobona uma sekwenzeka kuwena. Hayi. Mina ngasindiswa umlilo wasezulwini. Hawu mfundisi. Hayi. Nami bawo cela ungenzele umlingo bengicela ungivulele iminyango cela ungifundise isimilo bengicela ube nami bawo. Angeke ubaba wakho uyahamba hamba ebusuku. Qonda uthi Siyazi ekhaya kini uthi ngiyathakatha wangitshela ubaba. Nomakhelwane ngathi uyangikhuza Samantha bengicela ube nami uhambe nami kuze kufike lokufa Lempilo isiyela ngokuya akukho mnandi kuyenyuka Bengitshela ukuthi kuyedlula kanti kuyabuya nesitisi siyakhula Webaba lempilo iyangikhuba nomakhelwane ngathi uyangikhuza Samantha bengicela ube nami uhambe nami kuze kufike lokufa Lempilo isiyela ngokuya akukho mnandi kuyenyuka Bengitshela ukuthi kuyedlula kanti kuyabuya nesitisi siyakhula. Fana noJobe. Mama. Bathi ngiyamazi nimkhonzayo. Imkhonze bubi. Hawu nceke enkosi. Umkhulu wena ithemba lakho likuJehova. Kwenze njani? Awuhlukane nami sikaze sibambane ngezandla. Nceke enkosi angisiyimpi mina. Ukubambana nabantu ngezandla uyazi nawe kuyangehlula. Khuluma into eyodwa ufuna. Nceke ukuhlukana nokuncolisa igama lami. Kodwa wazi kahle ukuthi nami ngumntwana kaNkulunkulu. Ngiyakwazi lokho. Into esiqhathayo nje yilamadimoni onawo. Hawu wangithuka Nceko. Eh ndoda, hlukana nokukhuluma ngegama lami. Singaze sihambe phezu kwakho ngeviki elizayo. Uyangithusa. Khohlwa-ke la kumina. Hayi ngikuthusa, ukuthusa abantu kuyangehlula. Short left. Khohlwa-ke la kumina. Sobona. Awe Sithwalo. Eh sulandile lo muntu wakho thithi waleka mhla kwamfana efile. Yabona wena. Sazoshuba phela manje. Wena hlezi ukwenza kulungele. Mina ke uyangisabisa mfana nami ngikwesaba. Ah, amangcoko ungayenza kanjani? Uyala nguphatha umuthi. Yawu. Umfana wenzani lo? Ekusazoshuba ngizoba niloya labafana.